Bafowethu ngithunyiwe la, ngithunywa abantu besifazane bangithumekini. Somebody come and look at this. Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? Huh? Look at this. Somebody come look at this. Mina bekube kuya ngami ngabe qoqo nje abafana abasakhulayo befundiswe umuntu wesifazane. Wazi wena yini oyazi? Lapha nazini nina nizinto ukuthi ngabantu besifazane nje ifuna befundiswe bona. Nazini. Ungayifundisa ukuthini nje ingane yomfana? Wakwaba yijongolo. Ukuphapha. Afethu umsamdlala ngathi. Yakhala! Ngoba izwe lifa kangaka njani azi lutho umuntu wesifazane. Hayibo. Yabona ukuthi dakiwe. Awu ngeke mnutho ngeke akusiko. Abantu nje besilisa. Bantu besifazane nisangene nina. You can't say a child is a blessing ube uxaka kumthengela ipapa umntana. Bantu besifazane ngokwendalo nje kuhamba kube khona la kushoda khona la ikhanda. Fuck off indaba ezinje ishaya imithetho engalobolile. Fuck off. Wena nje awazi lutho. Kanti umuntu wesifazane onjani? Hey. South Africa kushisa ngisho kubanda. Umuntu wesifazane limazi ukuthi unevela abazali benu kuphela. Zijwayeza ukuyikhuza uyibone noma usuphuma kulayini. Ngibafuni bayazi ngihlezi ngibatshela bangamagolo emsuniyonini. Hayi ubufundiseke nyani ukhuliswe ekhaya nelinomthetho soze tu never. Wesizwe hey wena ungaze usibhedela. Zinto esingayifundiswa ngani nina? Nina nizisaba mina kulomhlaba for ubahlukumeza nokuba kuhlalisa ngendlala. Ingane isiziyoshaya oba no 10 years ingane mase kutholakala kuseyona ingane yaleyo ndoda kade yondla ulindele ukuthi indoda izokumasaja ikumasaja akeke ubheke ukuthi le gender based violence isukaphi ngoba nibolile nikhohlakele and abaholi benu bayazi ukuthi nina ningcolile. Ivale mfana.